Wemnganami. Yebo. Wangitshela. Yini leshintsha ama celebrity kangaka kuthi umuntu kade uvuka nawe ujola naye ewustrapper taxi driver elayisha ama blocks lapha eHardware eshanela umgwaqo mase usuyi celebrity uvela umnyeke woba nje uLuthando shosha lodume ngelikami uthi love yebo ngeke BC1 ube kade business ama promotion emall edayisa amathephawe ikafti namhlanje bukusayiship bafaka ngathi abaqhaza bafunda ngisho nandawo esikoleni kade behambe besizana emgaqweni bewa bevuka becela uvesi lapha emhlabeni yabantu hayi kodwa mngana awengikhuluma iqiniso ukuthi lada ayingoshosa letho lekade mngani ngiyayibona ukuthi ingawe ngoba phela nangu Sylvester phela akusiya kanjani angithi mngani mngana manje uthini nawe uyazi nje ukuthi uSylvester uyena owashintsha mina ngithi ngizomphatha kahle nami hayi mngani awungangizwa kabi ngichaza ukuthi phela le nto vele uyazi mngani sesikhuluma ngabangani ukuthi phela le nto vele inguSylvester ngoba nakho akushiya kodwa mngani ngoba wena ukhesha nje waseShoprite uSylvester uyambona nawe hamba America wena mngani oyini uSylvester ngimzalela ingane befanele ukungiphatha kahle ngoba besiwa sivukana le ingane sayithola naka mngani wakhe esingenawo ngisho ubhedo wokulala kodwa mngani awu mngani wami